Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to this channel for you here. Please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Asikhulumeni ngedi Gumbis, siphinde sikhulume ngabaka Mselekus. Kunento nje encane efanayo. Ngicabanga ukuthi ayifani kakhulu ukuthi ngizokwenza example ngento eyenzeke kuThando Nesthembu ngiphinde ngenze futhi example ngale eyenzeke la with the Gumbis ukuze mhlambe nibone ukuthi lento ihlobene kanjani ukufana kanjani kancane. Lana sibonile umshado or engagement ka Yoli esontweni, so sekuvela ukuthi ubaba kaYoli ubekhala ukhalela ingane yakhe uthi sencane kuyahamba yoshada, and washo nje ukuthi uzizwa kanjani indaba yomshado. No mamkhulu wakaGumbi naye uthi nje akukabi real ukuthi ushada ngempela uYoli because umaze emncane unama mixed emotions ngomshado kaYoli. So khona sethi ke ayibo uGumbi uyakhala ukhalela ukuthi uYoli ushada emncane kodwa nangu second wife wakhe emncane, lento lena inobuxoki obuncane. Kunomehluko guys, phela uGumbi ukhalela umntwana wakhe eya komunye umuzi ngoba ingane yakhe, kanti kunkosikazi wakhe lo obheka iminyaka ngokuthi mncane yena wayezazi izinhlelo anazo ngaye. Manje khona othi kuboka second wife bona bathini eshade emncane, akufani. Yabo eyakhe no second wife unkosikazi wakhe azi ukuthi umthembiseni futhi azi ukuthi umphethe kanjani, kanti ngale uYoli la yakhona yena eyingane yakhe akanayo icontrol ukuthi kuzokwenzakalani, bazomphatha kanjani, futhi angeke uthole ukuthi usefonela umkhwenyana kaYoli njalo embuza. So kunaleyo nto leyo umzali ehlukana nengane, so akufani. Unkosikazi uze kuye uyazazi izethembiso amthembise zona, uyazi futhi uzomphatha kanjani unkosikazi wakhe lona omncane, because abantu bathi hawu yena uyakhala kodwa naye washada noNombuso emncane, uYoli naye emncane, iyafana lento ayifani. Umzali unakho ukukhathazeka ukuthi hey emzini kunama challenges njengoba wayekubeka. Buka ngapha ke naseMzumbe, eMzumbe uSne undodakazi kaMseleku omdala mayehamba ekhaya elobu elahleka eyaka boyfriend, uyakhathazeka uMseleku njengobaba wakhe ngoba uze uthi kumacele buka lento ayenzayo ethetha, lento ayenzayo nje usibukanisa nabantu ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi bayabazali abangakwazi ukulawula ingane, ukuchaza kanjalo. Kodwa ngapha khona eMzumbe uMakhumalo wafika emncane. Umehluko yini? uMseleku wayezazi izinhloso zakhe ngoMakhumalo, noma uMakhumalo ahlala eMzumbe eyi-girlfriend, kodwa manje mase kuwuSne ophume eyohlala ne-boyfriend uyazwela ngobani ingane yakhe, and akazi ukuthi lo mfana ohleli noSne unaziphi izinhloso ngoSne. Manje omunye usengabuka ukuthi hawu uphatheke kabi ukuthi uSne uhleli ka-boyfriend, lokho ke uyakhuluma ngakho, kodwa nonkosikazi wakhe omunye wafika eyi-girlfriend. Kunomehluko. Ngiyabona ukuthi-ke ngikwenzela i-example ngalaba bakaMseleku nangalaba bakaGumbi, ngoba uGumbi uyazwela ngoYoli ngoba eyingane yakhe, and noma eseyingane yakhe akanayo icontrol ukuthi uzothini ngezinto manje ezenzeka kaMdletshe, ngoba kaMdletshe akasashaya umthetho, sekuwumkhwenyana kaYoli noYoli beqale yabo impilo. Ngapha eMzumbe uMakhumalo seza ukuthi wafika emncane. Kwenye ipost engake ngayifunda wayethe uMseleku washade no-18, angisekho sure ngoba ngifunda izinto ezihlukahlukene, kodwa kwavela ukuthi wafika eyintombi wahlala nomunye unkosikazi esayi-girlfriend engekho ekhaya, kodwa ngoba wayazi ukuthi ekugcineni kupha kuhlosile
akufani. Kanti uSneh mayephuma ekhaya eyohlala ngale ka-boyfriend, ubaba wakhe uyakhathazeka ngoba akazi ukuthi i-boyfriend uhlelani or uhloseni ngengane yakhe. Yinto-ke ngithe ngizosebenzisa lokhu lama-examples omabili ukuze mhlawumpe omunye ezwe kangcono. So lona uthi nje hayi bo, lento le eyenziwe uGumbi yena uyakhala, shuthi nje inobuxoki ngoba nonkosikazi akufani, hayibo akufani nje, kodwa noma sukubheka akufani. Indlela okubuka ngayo ngoba ukuqhathanisa ngamehlo ukuthi hawu, kodwa nonkosikazi wakhe mncane pho kunani, akufani. Unkosikazi wakhe uyazi ukuthi umphethe kanjani, ingane yakhe akazi ukuthi iyophathwa kanjani. Ngaphezu kwalokho futhi akasenawo amazwi amaningi enganeni yakhe mayesewunkosikazi womuntu. Kanti lo amthathile wazomfaka ekhaya, yena uyazi ukuthi iyiphi impilo ayiphila naye. Ngivale-ke le video, abanye-ke bazothe uyahema lona. Akunankinga guys, ezinye izinto uyazisho, abanye bezizwe, abanye bengazizwa. Nokunye-ke into yami yokuhleka ngosiyami, yazi ngiyafisa ukunixoxela ukuthi yini indaba ngingakwazi ukuhleka nokuthi ngiyiqalephi lento yokuhleka ngoba ngingakwazi ukuyeka. Uma kuyisifo, uma kuyindaba ebuhlungu, kuyindaba eserious ekujulile, angihleki nhlobo. Kodwa lezi engizibona kumabonakude, hhayi, nayo yonke-ke enye into-ke nje engekho serious sengajwayela ukuthi ngiyahleka. Angazi-ke noma kukhona yini la engasizakala khona nginciphisa ngoba ngempela abanye bayadina, nami ngithi hayibo. Kodwa-ke vele kufanele ngabe ngiyajwayela ukuthi into enormal ukuthi abantu abathandi ukuthi uhleke kaningi. Into yami yakudala umkhulu esekhona, nomkhulu wayengitshela ukuthi abantu ngeke beze bekuthathe serious. Umkhulu wayengitshela-ke bantu ethi abantu ngeke beze bekuthathe serious mawuhleka kangaka. Ukuthi konakalaphi-ke angazi, kodwa hayi ukuthi phela angikwazi ukuba serious ngiqonde, ngiyakwazi. Kodwa kahleni nge-TV show, ningenzi ngathi lapha uma ngizonikhulumela nge-TV show ngisuke ngizoniriphothela iy'ndaba ukuthi hayibo, yaze sathwala-ke kanzima e-South Africa, sekwenzeka ukuthi sekuwukuthi hhayi guys, siyayixoxela njengabantu esibabona kumabonakude. Okunye i-support ngiyayibonga kakhulu, ngiyabonga angiqedi. Niqhubeke nisapothe nabanye, niphephe sesiyongena emaholidini, nenze izinto ey'qondile, niphephe bakwethu. Thank you, bye.